Ucadolo lo, abanye bathi umhlabangulo, ngesingisi bathi blackjack, abanye bathi Bidens pilosa. Bathi ugudi kakhulu ke uma umuntu ozowuthatha nje mhlambe upheke ubhoyile udle imfino yakhona. Okay, uma umuntu unenkinga yokuthi unama ulcer, ama gastric ulcers, uyakwazi ukuthi usebenzise upheke uphuze amanzi wakhona azokwazi ukuthi ukusize. Noma ngathi nje uma umuntu onesilungulela uyakwazi ukukulekelela lapho. Futhi makuwukuthi usuke unenxeba noma unesilonda esingapholi, uyakwazi ukuthi ugxobe ufake esilondeni, noma kuwukuthi ukhona udliwe ama insect athize, uyakwazi ukugxoba uhlikihle kulowo ndawo la odliwe khona ileso silwane. So into esiza kakhulu ke ngayo, uyasiza even kuthiwa unama ulcers. Laba abale eChina bakholelwa ukuthi if kuwukuthi utshalile ekhaya lakho, it brings positive energy ekhaya, ngoba lezi izihlahla azikho kulamazwe lawa abamhlophe, thina la eAfrika sibusisiwe kakhulu. So sebenzisa ke lesi sihlahla, and lesi sihlahla the spiritual use of it uyakwazi ukuthi usithathe ugeze ngaso if kuwukuthi uyabona ukuthi into zakho zimnyama. Siyabonga.